nginodile emsakazi sidlala ingoma bayojabula Esizweni sikaMthaniya kwelikaphunga namageba kwelikamdlovana Movement abudla amadoda lenkashana kamenza yaphuza umlaza ngameva kulezindlela ngezengeza usakaza ngisitidolo saBP Silonda kwelikamesizulu nozolithini ngithi nganza kwethu ke namhlanje sekulona ke suku olukhulu ke enhlezi nazi ukuthi masenibona uDM Sakazi kulona ke uhlelo Isintu sakithi ngaphansi kwayo ke isiyeza TV ukuthi ke kusuke sekona ke labangazi kancane ke bathi ngumpokodo sesebobofu ke yakhe ngizocisha phansi nandama ngqotha futhi ubhedane lekho mangabe usungise into mdlile emaqenzi ofuna umfuma shubeza nikeza ucula ke umzukulu kaMalamba adle umkhokazi phela mina ngizalo gabugabu ntombi zami gabisela ngalo nto phesha komzinyathi mathuna ngakile phansi emzini omkhulu wasesigodini sasesamonge kukhanyeni kwaqonda ixoxo kwaxosha idixa induna engiphethe xa sensimbi kanti yangikhulisa ke uyena ke uMashubeka ungasekho sengathi moya wakho ngalala ngokukhulu ukuthula ngilimingala nje namhlanje nginiphathele ke iciko njengoba nihlezi nazi ukuthi nginiphathele into ezikhala kahle angizokhuluma kakhulu but akwesi kwamukela siphinde sikubingelele ohlelweni siyaphila sanibonani kusiyeza TV ngathi uDulasi wakamagubane kwamaphumulo emabofini Sihleli nayo ke insizwa uDulasi umfoko Magubane phansi emabovini kwamaphumulo yona ke insizwa ke esobe sikuphathelele njengoba sihleli ke nayo ke sicela ukuthi mawuqeda ukubuka le interview sengathi ke unganqinqa bonke abantu awazi ukuthi abaka subscribe ngaphansi kwa channel ukuthi ke asinikeze ke ama subscriptions zabo ukuze sikwazi ukuthi siloqhubeka sikhula siphinde sinikeze amanye ke amaciko nemisebenzi ke emihleke ukuze futhi masiphinde siuploada nikwazi ukuthola notification But ususichazile akawutshela umukeli lapha ekhaya ukuthi ke uDulasi umfoko Magubane insizwa ekhule kanjani kwaze kuhamba izizifika isivelela kubantu ngoba kunesikhathi esiqala ukuyazi ngaso futhi uDulasi umduduzi igama lakhe lokuzala wakamagubane yeah futhi ngithe mangikhula leli kaDulasi ngithole nje umfana kamnawo bedlala kakhulu shameni yeah kanjwa izinsizwa lelo gama likaDulasi ngagcina ke kuchuma ke igama likaDulasi unganguba ngize ngani mangiqeda isikole ngaya ngaseGoli yeah mangiya ngaseGoli kwakuthi ngihlangana ke nomjijelwa uvele kwangakithi kube lazi idumela lami ngisesekhaya yeah wangidonsa wathi indoda sisebenze lana ngenza umsebenzi we-CD so i-CD yakhe uqala ngicabanga ukuthi wayikhipha early 2009 mangaphosisa yes ihloko sasihlupheke sonke cishe umkanjake lapho sibuye sicompose ingoma ke izinto enjengalezo silekelelana na kuma backing makuthiwa mhlawumbe zama live show yes ukuthatha nje umjikujelwa ukuthathela idumela lengoma kaShaman obuswaziwa ngayo kakhulu bekukade kukhona into ebekuthiwa iakhumda yeah ibihlanganisa zonke ingoma yes eGoli wonke uShaman uhlangana kahlale zonke nje ingoma ngisho ezamatswane abesuthu uhlangane nje kuthiwa kuzogidwa ingoma yeah mina ke lapho makuthiwa kuhlangana ingoma ke bengihlezi ngihambele ngiyithatha number 1 uthatha number 1 ngifuna ukuyithola ngoba nje wasesela indimini kaMaskandi usumculi ngalesa sikhathi uthatha number 1 uthatha ngoba uShaman khona ingoma bengigidela lapho ubile igoso ngibile igoso isho njalo ke insizwa ithi njengoba isumculo kaMaskandi qale kona kuShaman yaphinde yaba igoso ke into eningi ebeyihlanganisa ke biyuthatha number 1 ivelele isebenze nayo ke insizwa ke ingasekho icala khali kaShafuza uMagadle shoshayela ehlangenza amashinga singathi uma yakho ngalala ngokukhulu ukuthula mfowethu uqala nini ukuphuma uthi ke usuDulasi uqala esekhona umjikijelo noma engasekho impela ngiqala esekhona ngoba ngisho aba u3 ama-CD yes engawenza saphila kodwa ke i-CD esibili ngoba leyo kuqala yasuke yaba nenkinga ukuthi baba nenhlambanyana abangithiwa ngazo babone ngathi mhlambe so ukhona ongazwani uthukwa yibona obusebenza nabo noma abantu nje abalandeli yes amaskanda babe nalokho ukuthi umuntu uphuma ngoba sekunocobhanyana yes kwasho ukuthi ngoba insizwa yayilunge kakhulu leyana yathi ayibayeke mfana so baqondisa wathi ke onyakeni olandelayo yeah sesidinga umfeature ke sashaya ingoma ke naye base bekwazi ukuthi banabungela bakwazi ukubona ukuthi hayi into esicabanga ayikho okay njoba kuleyo kuqala baqala bakuchapha ngenhlamba banezinkulumo abayikhulumayo ukuthi usukhipha lawa amanye alandelayo bawamukela kanjani impela bangamukela ngesandla semhlophe ngoba phela kwawemina umfana oqala okhipha iCD umjikishelo yes oyimele
so lonto ayikhuphula yena futhi umjikijelo ukuthi usenesingathini ithwasa or yeah nangoku umjikijelo kasekho usele ndimeni seziyaphuma ezinye insizwa beyisebenza nayo ubujikijelwa bube njani ubudlelwane benu ngeke ngizenqamba manga siqhubekile nje saphila nabafowethu ngendlela esiphila ngayo siqhubeka futhi sasebenzisana ngendlela besebenzisana ngayo yeah yona ke insizwa sahleli nayo ke uDulasi mfoka Magubane uthi cha selihambile ke lona echala babuyile nje bahlangana baqhubeka basebenzisana nazo insizwa noma nazo ke zinamakhaya ayimele labezi khona mfowethu nayo indima kaMaskandi as a whole inomdontsiswana mhlambe wena esedlulile umjikijelwa ibuphi ubunzima ongathi uhlangabezana nabo ekuphusheni kwakho umsebenzi kuze kube kufika manje neqiniso engizenqamba manga ehambeni kamjikijelwa sikwazile ukuhloniphana thina kodwa bebekhona abaculi othi mhlambe bafisa abadlala ushuni wakhe umjikijelo yeah abazamile mhlambe bengayithola le yanto leya mhlambe ayikade yenzeka kwamanye ama-artist ngalinganisa kumqhubeni yes because asisithandanga mhlambe isenze sasesibona ngathi kunokudonsisana kuphuma umjikijelwa nabanye abaoza kwabo ayisebenza nabo kokudonsisana thina ke as abafana bomjikijelwa beqhamuka abantu abaseceleni mabedlala ushuni befuna ukuthi sengathi bengagconana nathi bakhona futhi abawudlala ushuni uzothi badlala lo shuni kamjikijelwa kodwa ke esimukelana nabo futhi esikwazi ukuxhumana nabo sinqoma la sinoma khona yeah kwasho ukuthi ke mhlambe laba abanye babebona izobasebenza ethi masingathinta abantu lapha nasiphinde inegama lizokwazi ukukhuphuka mhlambe kubahleli bemicimbi kuhamba kanjani ngoba siyazi ukuthi esikhathini esiningi umculo mfowethu noma abaculi sebekhuliswa kakhulu ukuthi baqashwe emicimbini yahlukene mhlambe kuwena bekuhamba kanjani mayelana nokuqashwa yisa abahleli bemicimbi ukuthi uhambe uyosebenza njengamanye amaciko angizenqamba manga kuyenzeka impela manga ngokujwayelekile ayimangimemezile iyasabeleka ngizengidlale ngabo khona inkulumo yakho la engiyithanda nayo ethi bekunezinsizwa ethe sezinibona nikhula ngawo ushuni kamjikijelo nazo zafika zaseyifuna ukuthi nazo zithinte lapha nalapha mhlambe sikhona isikhathi la ukuyithola khona usunembange emculweni noma usunesitha ngayi ingoma kaMaskandi eqinisweni nje bakhona babeyijethi bayizitha zami kodwa mina ngazibona izitha zabo ngangivele mitho mhlambe sengigcina ngifonela imanager zabo ukuthi nangumfana efuna ukuxoba lapha ngoba phela mina ngiphila nabantu nje mina kahle anginayo umuntu othumungane kakhulu because ngathini noma ngikhula ngasekhaya benginabantu engiphila nabo yabo nje njengamanje ngisuke ekhaya ngabona ukuthi izinto ifuna ungihambi kahle ngashiya imoto yami lapha kwesinye isitolo kuthiwa ikwaqhakaza ngathatha imoto yenyanga noma ke lo nyanga ngisaba kodwa nje ngicine ngisiqongo esibindi ukuthi ngithathe imoto yakhe ngizosebenzisa ngize nawo la eThekwini inyanga sengiyisaba manje seyaganga yini le beshubile ngasekhaya manje mina nginayi license manje ngibuye ngisabe ngcono ngacela ukuthi ngihambe naye ayikuphuthumise manje inyanga seseyisaba manje ke seyibeka ngingakaphawuli kakhulu endabeni yoganga kwenyanga isho njalo ke insizwa kithi ke cha yona babakhona abaculi ababefike begadla beyizitha zayo ngokwenza kwabo kodwa ke yona ayibonanga angithi uthi awuyibonanga ungaba izitha zabo eqinisweni nje angisoze emculweni angifuni ukuthi kwenzeke kuthiwa ngisithi emculweni seningangcweka nje kuphela ukuthi thina umuntu ebesebenza naye wathi kufa uyazi ingoma ukuthi ufike kanjani emculweni uma ufika ingoma yothanda emculweni or wafika ngoshameni ngokushaya ushameni emculweni awukwazi ukuthi uzofunda impi emculweni usuneminyaka ecishe ba-10 years uyimele bese uzoqala impi emculweni into esukungeze kusebenzele ngempela yona mhlambe mfowethu njengoba umbukele buka lapha ekhaya bebaningi abaculi bakaMaskandi nabo Shuni mhlambe yini engamenza imaphi wena amazwi ongamnikeza wona mhlambe ongakaza lalela i-album yakho uma ukhipha i-album usokuqukethe imiphi imimoya ku-album yakho abantu abanjani abangalalela i-album yakho neqinisweni i-album ayina 14 track na 12 ngenza sure ukuthi mhlambe ngifaka ingoma ezu3 zothando ngifaka ingoma ezu3
ekashameni yeah mhlambe ngifake ingoma mhlambe zo4 mhlambe zosizi mhlambe ngokwehlukahlukana Yeah. uthole ithinta abantu fake ingoma mhlambe ezu2 mhlambe ezakhayo Yeah. mhlambe ngesimo esenzekayo ngoba kuvamisile ukuthi isikhathi esiningi abaculi bamaskandi bezokhipha i-album izoba nengoma zothando basuke bebalisa beshwabula nami mhlambe ukulabo abasuke beshwabula wangishiya ingane balekile ukuthi mhlambe mazi u3 kube khona incomayo uthando kube khona mhlambe elixekayo ngoba phela kuyenzeka mangicula ingoma ngami yeah kanti mhlambe ngiculela wena ayikaze yenzeke mina lo into ibukela from a distance mhlambe mfethu ingoma abanye bathi bayayiphupha abanye bayabhalelwa abanye babuka izimo kwenzakala kanjani ingoma ifike ebusuku uvuka ubhale ngepeni kwenzakalani kuwena uyaqoshelwa uyayiqophela impela ingoma ayifiki ayuthi ifike ebusuku kuphela ingoma yeah angazi kwabanye Yeah. kodwa ingoma kuyenzeka ifike nje uhambe edrobheni uhlangana nabantu yeah uzugcina mhlawumbe uthatha ifoni ushaye ilokhuzana irecord yeah uyicula lo ngoma uhamba edrobheni yeah kuyenzeka futhi uyiphuphe ebusuku uvuke uyirecord efonini mina ngikazi ingoma ngibhale elokhuzeni phansi ngithi makulahleka iphepha usunenkinga mina ingoma ngiphupha ngicula angiyikhandi ingoma ukuthi ngibhala ukuthi ifika nje mhlambe ngicula mhlambe ngisendaweni nosibani yeah izinto enjalo niyayizola ke insizwa yona ke ingoma ke ifika noma inini noma ingasiphi isikhathi ayihlali phansi ibhale mawukulahleka iphepha ka sekogijima uyegceke lonke ke manje kuhambe kushaywe ingane ngitholele iphepha belilapha senilishonsephi ufuna ukuyongena e-studio umuntu mfowethu naye ke emcimbini uyaqashwa uyaba khona yini lo gabe ngayo othi wena mina njengomhleli womcimbi mangifanele ngiqashe yini le usuke ugabe ngayo ukuthi ungafike ujabulise ngayo abantu masifike stage okubalekile mawusu uyi-artist yeah kufanele ubheka abafana kufanele ngathi ngayichaza kanjani mhlambe lento nami angithi khona ukuthola mhlambe ingoma mhlambe uqashwe emshadweni yeah mhlambe uqashwe kwi-festival yes kufanele uqaphele ingoma zakho ukuthi ingoma zakho izohambisana nasiphi isimo mhlambe ingoma oyiperforma oyodlala yes oh okay mfowethu mhlambe bakhona abaculi osuka ba featureisha ngokuma album akha adlula ngithi baningi kakhulu ungabala oAlimkhulu abafaka bamqumene oJakazi Mnike oNkika oNdabuzekwayo ngizobabala bonke oNdabuzekwayo ngoba nami ngeke ngicula kubona bakhumbula abantu oNdabuzekwayo kokugcina lapha khona la sasikhuza khona impi idongoma sayicula sisonke nenhlangene kwakuse contact east ne-west yes singakubona mhlawumbe ngelinye ilanga ngoba umculi okwazi ukuthi asebenzisane nabanye abaculi singakubona mhlawumbe ngelinye ilanga usebenzisana nomkhathazi noma usebenza noSaliwa oSaliwa abafana bami ngasebenza nabo naye umkhathazi ngasebenza naye mfana wakho umkhathazi ngiyamsaba kancane umkhathazi ngomsethe ukukhula kuqina kodwa ngisasebenza angiqondile ukuthi ngiyamsaba ukuthi ngoba uthethe ukuthi ngisho ukuthi ngimbize ngomfana wami ngoba sike ngiye ngakubona ngala enkundleni zokuxhumana phambilini ubhalile ukuthi kwakaba nomcimbi ngakamaphumulo angazi insizwe zazikhona oqhatheni wazo kwaba kanjani ziyazi ngifisa ungithatha ungibeke ngoba ngiyakhumbula noma ngayibonanga kahle yonke ngaphelelwa idatha kodwa ngoba usukhona nombukeli wayibona lapha ekhaya ku Facebook ngifuna ungithatha ungibeke ukuthi yayiphela ithini sinakho ukwenza into ezinhle lapha ngithi sibize ama-artist yes sifuna ukuwabona nje ukuthi ayacula kuphela noma kunezinto ayiphethe mhlambe labo ekudideni kanjani yeah ngiyazi nje lento isho ukuthi wawubona uSaliwa kuyenzeka uthothi uyikoso ngakimi bakuthembile bese uvakashe kwenye indawo mhlambe uthi yochanaza bekutshele futhi abantu ukuthi kunosibani bese kuba khona inkinga kusho kwaba khona inkinga uyazi nayo futhi ayikuthi ngicathi wabona nayo ukuthi wafakaza ukuthi hayi mfowethu wangihlula ngoba kwakunje nje
mawukuthi uhleli nathi ngaso sonke isikhathi ngiyacabanga ukuthi uzoyikhumbula i-interview esaba nayo noSaliwa sambuza umbuzo ngayo lenkulumo waphawula ngendlela aphawula ngayo wabe seshiya ke elinye ke igama ke ngicabanga ukuthi umuntu uDulasi uyalazi engeke ngixoleke kulona kakhulu kulona ke hlelo ke elikuphathele zonke izinto ezijabulisayo zonke izinto ohlezi uyilangazelela ukuzizwa noma ulangazelele ukuyibona ke nayibona ke insizwa igezi liyaziwa ke mfowethu mhlambe ke njengoba siyazi ukuthi mawukhula njengoba usho ukuthi ukhule ngoshameni waba yigoso isikhathi esiningi kuvamise ukuthi abantu abenze lokho bagcina bebe amasoka angazi isimeni sakho kuhambe kanjani nami ngangilona so kodwa nje waya ke kwagcina ukuthi kuyakhathaleka sekukhathalekile manje ngathola abantu nje abazo gwema ukuthi ngiyeke lento yobusoka mawuthi abantu kusho ukuthi ushingane noma ngiyaxolisa nje ugcina ngifike lapho kodwa nje ngangilona isoka kodwa nje ngagcina ngiyeka. Okay mfowethu mhlambe ke amazwi ongawatshela abathandi bomculo kaMaskandi nabathandi baka Dulasi ngifuna ungichazelele igama leli lika Sodumo liqhama kanjani igama lika Sodumo ngathini kunobhodi wangakithi ngachaza ngithini owayekade khona isitolo sasesikhulu kade ngengenise kusona ngijwayele ukwenza khona umcimbi so ngangijwayele ukuthi nje mangithula iCD mhlambe ngenze umcimbi khona so leli gama lika Sodumo lafika naye uye wakwetha lo ngesimo esibuka naye nokungabaza oyekade mhlambe akungabaza amandla ami ukuthi ngenzeka ukuthi ngingafiki lapha ngitshete ngizofika khona yes futhi ke nami noma ngaliqondanga kahle igama lika Sodumo kodwa wathi mase lichaza ngalibona ukuthi uqonda ukulisiyaphi igama lika Sodumo ngalithola kanjalo ke yilo ngikho ngicina ngisebenzisa lona ngisuke ngenza iCD yangephasika mhlambe ke mfowethu umtshela umbukeli lapha ukuthi yini esingayilindela kuDulasi kusuka manje kuya phambili ngokomculo eqinisweni nje ngimisele kakhulu ukuthi abantu behlezi bethokozile benza umsebenzi siyabhekana nengqinamba enkulu kakhulu kodwa engakubeka angisoze ngabaphoxa kuthiwa sekukhona isikhathi la kuthiwa khona abasayithola iCD kwagcina so wenza sure ukuthi iCD hlezi ikhona ngoba namanje iyeza iCD ezophuma ngizofuthi ngizoyikhipha ngoSeptember ngekulokhu iCD kulonyaka mhlambe ungasigabisela mhlambe ngamanona khona ngoba seKthemba ngicabanga ukuthi sekuyinyanga ezayo sekusela amasonto amande ngaphambi ukuthi sengibagabselile vele mabengena nje ku-YouTube bayithole lokhu za music video because khona ingoma eyi-1 music video lo sanda kuyi-release ngeke ngayibona ipromo manje ngayicula ke kukhona abazongibhekela abayi-2 ngizobajetha babheke bethini okay no sazobe sibanikeza ithuba lokuthi babheke mfowethu sizwe sibagabisela abantu ngento ekufanele abayilindele oza nayo mhlambe mfowethu umculo wakho usadayisa kwena uyatholakala ezitolo kuma digital stores noma usesenduneni zabalandeli ngoba sekunenduna zabalandeli manje iqinisweni lokhu kwasesitolo sesikiyekile manje sesikiyekile mawungathi ubheka stadium esitolo ngathola indala ngezimo ethile nokusebenzisana thina nabo kuthola ukuthi ngeke ngibalula amagama ezitolo kodwa izitolo ezinkulu uthola ukuthi udayisela isitolo mhlawumbe ama-CD out 100 isitolo usidayisela ngo-30 rand iCD 28 rand iCD sikutshela isitolo sithi mhlawumbe ufika after 3 months uzocollect imali mhlawumbe after 3 months sekufaka ucorrect imali kuthiwe mhlambe ubasothila akekho okuya mhlambe emva ka 2 weeks uzobuya mhlambe uzobe sebuyile Cape Town kwasha kwagcina kanti besingayinakile lento eyinduna ayibona abantu okwazi ukuthi usebenze ngokukhululeka ngoba unikeza induna mhlambe ama-CD awu 100 or unikeza 50 kodwa uyazi ukuthi iCD uyidayisa ngo-80 rand futhi uma umnikeza ama-CD awu 50 akalenzi iphutha lokutshela ukuthi asephelile ama-CD asethengiwa ama-CD usulanda imali ingaphelile ngisho lo inyanga ke akufani nesitolo udayisa iCD ngo-30 rand imali uyilinda 3 months okungayitholi futhi emva 3 months
La kubalandeli usunabo abalandeli abathi wena usunabo umfaniswano yabalandeli abathi wena. Impela ukhona umfaniswano kaDulasi. Ukhona bakhona abalandeli nezinduna oshingale impophe nje Mkhize ozalithi baningi kakhulu abayizinduna. Kule mpela sonto esiphuma kuyona ubukhona kwimpucuzeko. Impela bengikhona. Bajabula abantu. Ngihlezi ngibajabulisa abantu. Isho njalo ke insizwe ithi ke ihlezi ibajabulisa abantu kunomsebenzi wayo ke omuhle omusha ezokhipha njengoba isikuyangigabisela ke ngenono elithile elitholakalayo lapha ko YouTube seningangena ke nibhekele bese sikwazi ukuthi ke siwasupport kakhulu amaciko siqhubeke ke sithenga imisebenzi njengoba esho ukuthi imisebenzi yakhe eminingi sebekholele ukuthi bayinikeze izinduna ngoba mayinikeze leso samba sama CD imali yakhe ibuye njengoba injalo kunokuthi ugijime wafaka ezitolo ugcina ungasayitholanga imali yakho bese sithi ekugcineni amaciko wana lutho kanti kunezinto ezenzakalayo thina singazazi egcina seyilimaza bona thina sibabuke ngelinye ihloke siyaza TV uhlelo Isintu Sakithi mfowethu amazwi nje ongawabhekisa kubona bonke abantu abakusupportayo abantu abakwasekile nje mfowethu ngoba siyazi ukuthi indima njengoba iyinde kangaka kunabantu abasesekayo nje mfowethu amazwi nje ongadlulisa kubona ukubonga nje kakhulu nokuqhubeka sicele isupport zonke isikhathi nokufisa ukuthi sifisa ukuhlezi sizehlisa kubona mhlambe mawukuthi akwenzeki ngoba akwenzeki kodwa sifisa ukuhlezi sizehlisa kubona ngoba ibona basithatha besibeke phezulu. Okay mfowethu sasiphetha nje ngenxa yokuthi umuntu obusy obamba kusafanele kube khona la ophuthuma khona kunensizwa la eyacela ukuthi ke ekuthiwa ushisela Nsimbi mfokandimande yacela ukuthi icela ukuthi makwenzeka ngelinye ilanga makuvuleka nje kweminye yemicimbi kuba khona ithuba lokuthi kuqhathwe izinsizwa edlala ingoma kaShameni kodwa kuMaskandi yakubala ukuthi ingafisa ukuthi nike nibhekane ngokuyojabulisa abantu kodwa ifuna ukukhombisa yona ukuthi ingenhla njengoba isuka empangeni mhlambe i-challenge njalo ngayamukela manje isuka empangeni sengihanze ukuyamukela ngoba sengike ngabhekana kakhulu nensizwa eyisuka empangeni amandla ngathi ukuthi ngathi aphela ngakuzona manje angazi ukuthi ngayiphi leyo nsizwa leyo engathiwa futhi isingafuna ukuzothatha amashansi. Kusho ngamanye amazwi uthi kumina ungenhla kunensizwa zasempangeni kakhulu siyazi. Okay, akusho mina sasiphetha na insizwa ithi ke cha inselelo eyafika yafaka ushisela Nsimbi mfokandimande wathi usuka phansi empangeni ithi cha insizwa yona ngeke isakwazi ukuthatha leyo mdlalo loyo nisidlala kwi-UEFA bona basagijima la kwi-PSL kusho yena ngithi kusho wena. Okay bafowethu ake ngibonge kakhulu ngethuba enthena sipha lona mfowethu ngicela ungivalelisela nje kubona bonke abathandi bomculo nabathandi ke nje bakaDulasi. Njengoba bezongishiphisile njengoba khona nathi lasalokhuza ngakhona. Yebo bhuti. Asibonge kakhulu ukuhlangana nami nani ku Siyeza TV. Yes. So phinde futhi ngelinye ilanga singiphathele izinto ezimnandi esobe soyikhuluma nani. Njengoba ngimthembisile ngathi umsebenzi uyeza usendleleni. Siyabonga kakhulu. Asibonge ke bantwana bakaThixo angeke ngize ngivalelise kakhulu ngoba mina ngiyazi ukuthi ngihlezi ngibuya njalo ngaso sonke isikhathi ngikuphathele into oyithandayo wena kwakho nje ukuthi ucele wonke umuntu ukuthi aqhubeke nje subscribe niqhubeke nje nisinike izinto ezinhle niphinde nicommente makhona la singenzi khona kahle niphinde nisiyale ngendlela ezosakhe iphinde sikhulise uthi emsakazi owakwenu.